manje uma kunekhamera lapha ngabe uyabona. Make sure ukuthi awuveli ikhamera. Manje mfowethu manje uyadlanya phela. Hamba nje uqonde kahle. Hamba nje akubona ngophinduka khona manje. Akade utikilo hey. Don't feel like airport. Ngizokhuluma noqhaqhazisa Inibingelele ngani zakwethu nginamukele kuyona i-channel. Uma umusha ngiyocela ungakhohlwa ukusubscribe uphinde ke ulike le video lana ke i-video ke ekhona lapha ya kuyi-profile yakhe ke uKhuzani indlamlenze umfoka Mpungose lapha ke nomfowabo lapha ke uThibela lana ke bekwenziwa ke i-surprise kahle kahle ke eqondene ngqo noThibela. So la uKhuzani uthi ke uthengele uThibela imoto akayikweleti uyikhokhele nje cash ngokusho kwakhe. Uthi ke sizwe sakithi ngithi ke anginazise la ukuthi ke namhlanje ngithathe ke ithuba ngaya egarage ngayothengela ke le ndoda yakithi imoto ke yayo ethi yona ingazelele lutho. Kuningi ke engingakuchaza ke ngokuphila ke kwethu, kodwa ke ngithi ke ngibonga isupport eninginika yona noma eningikhombisa yona ngoba ke ngaphandle kwenu kungabe ke konke lokhu kugcina ke kuyizifiso, kodwa ke ngamandla ke enu konke kuyafezeka. Uthi ke ubonga uthando lwabo ke abantu. Nansi ke imoto yakho ndoda eyisipho esivela ke kimi, kusho ke uKhuzani esho ke kuyena ke uThibela. Anza ukuthi abantu abaningi bathathele lithuba futhi ke babongisa yena ke uThibela, base ke babonga isenzo esihle esenziwe uyena ke lapha umfoka Mpungose. Anyways bafethu, ngicela ningakhohlwa ukusubscribe niphinde comment kuyona ke i-section ngezansi. Danko. yakho usuganiwe nje umfazi mangabe efuna ukuyogross enkandla engabe kuphi ekhathi imonto uyahamba uyogross. Timane! Yadli Timane! Gawo! Isiza thawula Gawo! Ozo mnene mphakathi. Balekile lokho ngishaya ngathi ngathi zimbi so balekile ukuthi wena mondo ekanje. Kena phakathi.